Lezi ndaba zahora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. And this quarter showing a 8.7 decrease or 602 fewer lives lost. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Feroz Khatshaliya uthi lehlile izinga lobugebengu obunodlame kuleli esigameni sesithathu sonyaka wemali u-2025-2026. I feel oppressed, Chair. No, feel free to comment. I feel oppressed in a sense that this is an official process. Iphini lomkhuzo wamaphoyisa elisamisiwe Lieutenant General Shadrack Sibiya ukhale ngokucindezelwa ngesikhathi exinwa ngemibuzo mayelana nokuhlakazwa kwe-PKTT ngaphambi kwekhomishana kaMadlala. At this stage, not at liberty to disclose anything. I think we just want the process to unfold. Lize lashonela namhlanje amaphoyisa esathungatha isibhamu okukholakala ukuthi sisetshenziswe esigamekweni sokudubula esibandakanya uBellarmine Mugabe noyindodana kalo wabe ngumengameli waseZimbabwe uRobert Mugabe eHyde Park eGoli. Nabomgwazi kade nozinqapheli isikhomo simazinga libumbene lomkhothi ihora siyakhuleka nenabendlula muthi amakhosi edlule ezinye ngentamo ake nginqobele nankama qatha aqalazayo agangile. Inkantolo yomthethosisekelo isikhahlele isicelo sohlangothi lwaseNdlungulo kaZulu belifuna ukugunyazwa ukuphosela inselele isinqumo esakhishwa inkantolo yokwedlulisa amacala ngomfumfu wonyaka wedlule esavuna isinqumo sikaMengameli wezwe ngokuhlonzwa kwengonyama uMisuzulu kaZulu ithini njengesilo samaZulu. Ngokwesinqumo esishicilelwe inkantolo yomthethosisekelo namhlanje isenqabile isicelo sohlangothi lomntwana uSimakade Zulu kanye nabanye baseNdlunkulu njengoba befuna ukwedlulisa isinqumo senkantolo. Inkantolo yomthethosisekelo ithi-ke awekho amathuba ukuthi singaphumelela isicelo somntwana uSimakade. Umnyakazo wakamuva wenkantolo uhlonza ngokuphelele ukuthi isilo uMisuzulu kaZulu ithini ngonyama esesihlalweni ngokufanele. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Feroz Khatshaliya uthi zehlile ibalo zobugebengu zesigamu sesithathu sonyaka wemali u-2025-2026 mayiqhathaniswa nesigamu esifanayo sonyaka wemali owedlule. uKhatshaliya usho lokhu ngesikhathi kwethula izona ibalo zobugebengu zesigamu sesithathu ePitoli namhlanje. Ungqongqoshe uKhatshaliya umemezele ukuthi lehlile izinga lobugebengu kuleli esigabeni sonyaka wemali u-2025-26. Uthi ibalo zobugebengu zehle ngamaphesenti angu-6.7 kusukela ekuqaleni kukamfumfu unyakenye kuye kupheleni kuKazibandlela uma kuqhathaniswa nesikhathi esifanayo sonyaka wemali owedlule. This means that over the last 2 years, the numbers of murders for quarter 3 period, that is the 1st of October to the 31st of December, Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufane Masimula udalule ibalo zabakhalelwe ngamasongokazi Gonyela kusigamu sesithathu. Some of the arrests that we have done through our operations through the quarter, a total of 221,155 suspects were arrested. That is October to December. uKhatshaliya ufuna kuqiniswe zokuphepha komphakathi ukuze ungagcini ufike esigabeni sokuyithathela umthetho ngezandla. We also need to ensure that communities are supported with at the local level programs to improve public safety. This has to be done within the framework of the law where communities take the law into their own hands. This only creates further problems in communities and for an already overstretched police service. Ungqongqoshe uKhatshaliya uthi inselela ababhekene nabo kwaZidlodlo ukuthi ibale eningi zobugebengu obuhleliwe ayiqoshwa kanye nazo zonke ibalo zobugebengu. Iphini lomkhuzo wamaphoyisa elisamisiwe emsebenzini uLieutenant General Shadrack Sibiya ukhale ngokucindezelwa isithangami sekhomishana kaMadlanga ngokwendlela axinwa ngayo ngemibuzo. uSibiya uthwale kanzima eziphendulela kwelokuthi kungani ezama ukudonsela ukhomishana wamaphoyisa kuzolonke odabeni lwezinsolo zokuhleka kokuhlakazwa kwe-PKTT ngasekupheleni konyaka u-2024.
Usibiya utshele iCommissioner kaMadlanga ukuthi izinyathelo azithathe emva komyalelo wokuhlakazwa kwePKTT zabe zingahambisani nakancane nalokho okuphambene. I just feel that I'm being punished for being effective, in a sense that if I try to say let us move and let us make sure that we don't keep things lying around, let this handing over be finalized, it's a problem because now someone was being pressured into bringing the docket, and we were working within the official instruction coming from the minister to the national commissioner to us. Ushana besamile kwelokuthi uSibiya akazange akuthola ukwesekwa nguKomishana wamaphoyisa uJenene Fani Masimula odabeni lwePKTT nolwemqingo yamadokodo athathwa KwaZulu-Natal ifudukiselwa iPitoli. uSibiya ukhale kakhulu ngakuchaze njengokucindezelwa iCommissioner kulolu daba. I feel oppressed, Chair. No, feel free to comment. I feel oppressed in a sense that this is an official process. It's not a private process, it's an official process coming from the minister to the national commissioner to me. We are all in it. Now you are saying, but I know for a fact that they had started long ago. And yet you had said the answer for them starting long ago is in this document. And thus far, this document has not assisted you. So where else or from what other document or from what other evidence evidence do you base the long ago? uSibiya usazobuyela esitikini phambi kweCommissioner kaMadlanga ngomsombuluko. Lizelashonela namhlanje amaphoyisa sathungathi isibhamu okukholakala ukuthi sisetshenziswe esigamekweni sokudubula esibandakanya uPhelamini Mugabe neyindodana kalowo abengumengameli waseZimbabwe uRobert Mugabe eHyde Park eGoli. Omakhelwane bathi kusuke isidumo kulomuzi njengoba bezwe ukuqhuma kwesibhamu izikhawe eziningana nokholele ekutheni kubonakala wesilisa ehlaba ngejubane ephuma ngesango kanti ngokusho koSibhinca Makhasana bezingayekile ukuqhuma izibhamu. Imibiko ithi amaphoyisa alunywe indlebe onogada abezokuqhuma kwezulu lezandla. Amaphoyisa besenikele endaweni yesigameko kubikwa ukuthi nokungena bekunzima ngoba akekho umuntu obezimisele ngokuthi avule. Ekugcineni yakwazile amaphoyisa ukungena agcine bophe indodana yokugcina kalowo wake waba ngumengameli waseZimbabwe kanye nomunye umsolwa. Laba bagcinwe ekamla lamaphoyisa eBramley kanti babhekene necala lokuzama ukubulala. Ummeli wendodana kaMugabe ebuzwa zintatheli ungene ezintangeni. At this stage, not at liberty to disclose anything. I think we just want the process to unfold. There's still a lot that needs to happen. We just want the police to conduct the investigation so that we can proceed with the matter and attending to whatever necessary steps to enforce the rights of our client. Amaphoyisa bekhona namhlanje endaweni yesigameko kanti bekungakaqondakali noma zothungatha sona lesibhamu kodwa indawo ibisahlonzwe njengeyesigameko. Ekuhambeni kwesikhathi kube sekufika bezimo eziphuthumayo abangene kulomuzi ongindabuzekwayo kanti abezimo eziphuthumayo bakhiphe istatement bechaza ukuthi bazokwelekelela amaphoyisa bangaphumela obala ukuthi bazowasiza ngani. Amaphoyisa izolo acosha amagobolondo ezinhlamvu njengoba sematasa ithungatha isibhamu. Labasolwa bobabili bakhalelwa amasongo kaSigonyela bazovela enkantolo yemantshi ngomsombuluko beyofaka isicelo sebheyili. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile lijabule ngenqubekela phambili eseyenziwe emsebenzini wokwakhiwa kwesikhungo esisha esihambisa amanzi phecelezi ireservoir eMidrand. uMashatile uvakashele le ndawo ngenhloso yokuhlola umsebenzi oqhubekayo njengosihlalo wethimba elibhekele inkinga yamanzi eGoli. Ukwakhiwa kwalesi sikhungo sokuphakela amanzi kuqale ekuqaleni kukaMasingana kulonyaka kanti kulindele ukuthi kuphothulwe ngoNtulukazi wonyaka ozayo. uMashatile uthi kulindeleke ukuthi lesi sikhungo sisekele ezinye izikhungo ezikhona futhi senze kube lula ukuhlinzeka ngamanzi emphakathini ngaphandle kokuphazamiseka. Uthi kwamanje inkinga yamanzi eGoli isixazululiwe kanti idolobha alisabhekene nengcindezi yokwentuleka kwamanzi.
out of troubled waters for now, out of the woods. Still a long journey to go for work that we need to do, but at least the system is pumping water to residents. There may be areas there and there where there might still be challenges, but we're getting there. Imeya seGoli uTata Morero uvumile ukuthi ezinye zezinkinga zidala ukwehluleka komkhandlu ukukhokhela osonkontileka ngesikhathi nathi yinto esebeyilungisile. In some instances, as a result of cash flow issues, we have not been able to respond and pay contractors on time, but the administration has responded to deal with those matters to ensure that we honor our monthly commitments to contractors on the ground. Zasemelville eWestern namaphethelo zizobamba omunye umbhikisho kusasa njengoba zikhala ngokuthi sekuphele izinsuku ezingaphezulu kwama-30 zingenawo amanzi. Sithathe kweyitolo kanti manje sibuya sizokuphathela udaba oluthini. As a mine worker, I can tell you that I would easily do what I call presumption of death and assume that they are dead. Ungqongqoshe zamagugambiwayo eGwere Mantashe uthi aya ngokushabalala amathemba ukuthi izothola isaphili isebenze inhlanzi yasemayini yaseKimberley eseyichithe insuku ivalelekile ngemva kokudileka komhlaba ekuqaleni kwaleli sonto. Asikubingelela sikwamukele mbukeli mamba sonto kungena odabeni oluphambili isibike ukuthi kanti ke lezi ndaba zatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ona kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma siqeda nje ukuyisakaza. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPheme Majodina uthi bazothathelwa inyathelo ezinqala laba abasaphaza imali okumele kuthuthukiswe ngayo inqala sizinda. uMajodina ukusho lokhu ngesikhathi evakashela isikhungo esiphakela amanzi esifundeni iLembe eNdwedwe KwaZulu-Natal. Iphupho lokuthola amanzi selisondele kwimphakathi ehlala ezingxenyeni zesifunda zaseLembe enyakatho yeTheku. Le ngxolobane yamanzi ebiza u1.6 billion wamarandi kulindele ukuthi izohlinzeka ngamanzi imndeni engaphezulu kuka-28,000 komasipala baseNdwedwe nakwamaphumulo. Umngeni uthukela water uthi izigaba ezintathu zokuqala zaqedwa ngo-2019 futhi okwamanje zihlinzeka imizi engu-10,000 okuhlanganisa nesibhedlela saseMontabelo. Kodwa-ke imndeni eminingi kule mphakathi amanzi isazowathola emfuleni, amanzi emvula kanye nasemathangini amanzi. Nzima kuthina umphakathi nje ukhala lonke izwe umphakathi ngamanzi awekho. Kodwa yize intuthuko ibonakala, abaholi bendabuko bathi ukubambezeleka kokwakhiwa kwale ndawo kuyakhathaza kakhulu. Sizizwa sithokoze kakhulu kodwa imiphakathi eminingi yethu ayikawahlomuli lamanzi. Lamanzi asahlonyelwa izizwe ezingesona lezi la ithange elikhulu elakhelwa khona. So lokho kuyasikhathaza kakhulu ngoba iy'nhlelo zala zihamba kancane. Njengoba umasipala abaningi esifundazweni besazithola benenselelo yamanzi, iziphathimandla zigcizelele ukuthi isabelo mali senqala sizinda kumele sisetshenziswe ngendlela ebonakalayo. Sithela aba bathola amathenda abazi ukuthi they must finish iproject ngesikhathi baqeda iproject ngebudget esifakileyo. Ungqongqoshe unxuse imphakathi ukuthi ingaxhuma amapayipi amanzi ngokungemthetho njengoba lokho kubeka ingcindezi kunqala sizinda. Kulindele ukuthi lo mklamo uqedwe ngokuphelele ngo-2028. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eNdwedwe. Ungqongqoshe wezamagugambiwayo uGwere Mantashe uthi isebenze inhlanu ezivaleleke emayini eKapa iKimberley kusukela ngoLwesibili kungenzeka ukuthi seyishonile. uMantashe usho lokhu ngesikhathi evakashele yona le mayini namhlanje. Njengoba sezingaphezulu kwey'ntathu nje izinsuku eseyiphelile, imndeni igcine iwazwile amazwi ebesaba ukwezwa. We hope that we can find those bodies rather than keeping a hope that they are alive. If you are away from 17th to today in a mud rush, as a mine worker I can tell you that I would easily do what I call presumption of death and assume that they are dead. But more important today will be briefing the families in detail, so that they don't hold on a false hope. They must remember that
there is a disaster in the mine. Imizamo yokuthola balisa iyaqhubeka. Lesi sekube isikhathi esinzima emndenini yabo. Priscilla Damono ngonkosikazi womunye wabo ubehambele umkhuleko obuhlelwe izakhamuzi zaseKimberley. Uphenyo ngalesi sigameko luzoqala mangabe sebekhishiwe abavalelekile. When there's a disaster, you insist on investigation. That's why the Chief Inspector of Mines is going to conduct a detailed investigation. After that investigation, we'll be able to say this is the cause. And the reason that I'm talking about CGS, that it must come here to determine where the source of water is and all that, is because that should be part of the investigation. Imayine Kapa ithamaqemba izithupha abatakuli ayaqhubeka nokudonsa amanzi kanye nodaka emgodini. Umbuso uthumsolwa wesibili ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uBongantanzi wavuma ukuthi uyabandakanyeka yena nasolwa nabo ekubulaweni kaMeyiwa. Ukuthi uNtanzi ungomunye wezigebengu ezangena ekhaya lika Kelly Khumalo eFosloras ngelanga kwadutshulwa ngalo uSenzo Meyiwa. Inkantolo ilalele nangodaba lwezinsolo zokuthi uNtanzi wakhokhelwa ukuze enze umsebenzi ukusola ukuthi wakhokhelwa uKelly Khumalo owabe intombi kaMeyiwa. Emva nje kwamasonto kamabili uNtanzi esebhokisini lofakazi usamile ekutheni umsulwa. Did you at any stage or were you at any stage at the scene when the offense was then committed with Mr. Ntuli to execute the offense in terms of the prior agreement? Did you share with Mr. Ntuli any proceeds of the offense as a result of the commission of this offense? Did you have any intention together with Mr. Ntuli to kill the deceased in this matter and to commit the offenses as listed in the indictment? Umbuso usazoqhubeka nokuhloma ngembuzo uNtanzi ngomsombuluko. Basale dengwana abafundi basekolege laseRandburg eGoli ngemva kokuthola ukuthi ikolege abafunda kulona aligunyaziwe futhi selizovalwa. Ikolege lizimele liqhuba izifundo eziphathelene nezamakhompyutha edolobheni eRandburg eGoli selineminyaka elinganiselwe kwezisishiyagalombili liqeqesha abafundi ngamakhono okufunda ngekhompyutha phakathi kwezinye izifundo. Iziqu zalezi zifundo kuleli kolege sekutholakala ukuthi azikho emthethweni njengoba zingaphasisiwe uphiko olawula ukugunyazwa kokusebenza kwezikhungo zemfundo ephakeme eNingizimu Afrika. We also picked up that this college was registered with the department a few years back, and it was registered for totally different, qualifications, accredited for totally different qualifications. And then they changed direction and started offering these computer-related qualifications. So, unfortunately, we had to shut down the college. Abafundi kuleli college bakhokha izinkulungwane ezisishiyagalombili zamarandi ukuze baphume nesitifiketi ngemumva kwezinyanga eziyisithupha. This month is supposed to be my last month. I'm doing a one-year course. I'm so shocked. Umnyango wemfundo ephakeme usunikeze leli college unqamla juqu wesikhathi esingangesonto ukuvala amasango alo. What we were told, based on what we were told then and what we told today with the minister or deputy minister, but it was told that we just needed to get an accreditation, which we did have previously, and which, obviously we stopped it, but we will just get it back on board. Kanti abafundi abathwese iziqu kuleli college kumanje baduve neziqu zezitifiketi ezingekho emthethweni, kanti laba basafunda bese bekhokhile kulonyaka bathi bafuna ukubuyiselwa imali yabo.
Mbukeli sibeka lapha bese kuphathele zona namuhla sikushaya nemfanekiso yomviliyelo wamalungu ombutho ezokuvikela njengoba belungiselela umcimbi we-Armed Forces Day ozobanjelwa eThohoyane Limpopo kusasa. Wena usale kahle. Thank you.